Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asithi ukubuka lesibalo sethu. Ngizothi uphawu lami lwesibalo, kuphawu lwesum, ngino pi over square root sika 8 minus 2x squared base ngiba no dx. Ngifuna ukuthi ngike ngiguqule noma ngisubstitute u-x sin wami noma ngendlela ya theta. U-a squared minus x squared kuyefana nobani nokuthi x wethu uyelingana no-a sin theta. Ngakho bangasithi ukubala ngokukhulu nje ukushesha la siphunyelwa u-a minus a squared sin squared theta okuzoshiya no-a base siyavuleleka igwegwe lethu sibe no-1 minus sin squared theta. Uma sisazi-ke lokhu-ke sizame ukubala noma sikugoqe ngokukhulu ukushesha ncese sesingadlulela sithi-ke sino 8 minus 2x squared ezansi-ke singaba no 2 sibe no 4 minus x squared ngoba ekuqaqeni lokho u8 wethu ungenziwe u2 times 4 u2x squared wethu ungenziwe u2 times x squared. Uma siqaqa kakhulu futhi singasalelo u2 sivula igwegwe sithi 2 squared minus x squared okusipha bani x equal 2 sin theta. Uma ngino 2 sin theta kuzongipha bani ngizoba no dx wethu o2 cos theta d theta base eceleni ngisalelo ubani u2 ngoba sengiyazi ukuthi sengizothatha esikhaleni sika x sengizothatha u2 squared sin squared theta okuzongishiya nobani 2 times 2 wethu ophethe uzosipha ba u8 u1 minus sin squared theta uzosipha bani ucos squared theta. Angibuyele emuva kwesibalo sami ngiyobhekisisa ukuthi ngihamba ngendlela yini. Ake sibhekisise ke ngapha. Ngiziphutha la sengisikele u-dx ngombala engawufuni. Ngizoza ngapha esikhaleni sika dx angisisithe sesifaka u2 cos theta sibe no d theta ngale sidlulele kanjani sesi u8 cos theta wethu usuzuguquka ube kanjani uma sesizala ngezansi uzosipha bani sipha u2 square root of 2 cos theta base sisalelo bani uma sithi sosekela ucos theta wethu sifuna ukubona ukuthi indaba yesquare root iyasusekana noma u-x wethu njengoba u2 sin theta kodwa ke esibalweni sethu ngithi siguqulile sena u-x ingakho sila sikhona manje sibe no2 ophethwe phezulu u-x esingawubiza ngokuthi ke manje usungamela usin theta base siphinde siyaguqula sithi khumbula ukuthi usin theta wethu singasho ukuthi uyafana no-arc sin ono x over 2 base kodwa sifike kwisibalo sethu sibhala ngendlela ethini lokho siyazi ukuthi ucos wethu ke bangasusana ucos theta bethu no2 ngale bangasusana uzoshiya nobani khumbula ukuthi ngale sisalelo pi nangu ngubhala sisalelo bani square root of 2 engakhipha kanjani lokho ngisano d theta ngakhipha njengokuthi ngithi njengoba kunjalo pi over square root of 2 theta plus c ngoba ni base sesigoqe isibalo sethu asikhohle ukuthi senze njani sixhume no c wethu plus c okungasiphani okungasipha u theta khumbula ukuthi kade uguqulile kade kunjani bese no square root of 2 arc sin x over 2 plus c enye indlela ke esingabika
noma esingabhala ngayo. Ngithi bese siyitshelile ukuthi u-theta uzobe u-arc sin x over 2 ngakho usubhala kanjalo. Abaningi bangathi hayi angikuthandisisi kahle mina square root ezansi, kodwa kusenani ke ungaguqula ubuthandela uqaqa square root kodwa nalana ungayivala.